ngase uNkulunkulu athi yazi mani kade uhlupha uyafuna ukuyazi ngicela ukutshela ngeke usukume kuleso sihlalo ngeke usukume trust me ngeke usukume asakutshela nje akunikeze yonke futhi okunina ngakutshela khona kungakudida ungazi ukuthi amkani lento izokwenzeka kanjani athi uNkulunkulu ingakho kithi siphe namhlanje sinkwa sethu sokufesa usuku nosuku usuku lusane kuthina samaNkulunkulu. Sindawo nje bancane. Amen. Lento ngicela ukuchaza lento. Umethu do you know why mina ngifisa a year's supply? Ngifisa kaza vele ngithola umholo wonyaka. Azi ngifunani? Ngifuna i-independence. Ngifuna i-independence, ngifuna ukuyimela. Ayibe kumina imali indawo yini ngangithemba ngizonginika vele nginikeni vele nginikeni yonke. Ne? Ebese ngiyigcina imali ibe ngakimina ngoba vele yami ngithi ngizohola kuphela ukuthi isikhathi nje. Ngifuna ukuba independent. Ubaba uthi usezulwini uthi njengoba ucela isinkwa sosuku nosuku uNkulunkulu ubalekela ukuthi ungabi independent of him. Yeah. Because you need him daily. Because you need him daily. Depend on him daily. Isifundisa lento ukuthi ungafiki la khona ubona khona ukuthi noma lento ngingayidudula ngeke. So ucela isinkwa semihla ngemihla ezinye zeyindlela zikaNkulunkulu angisiza ngazo ukuze ube la iduzana. Ake siyilungise usuku nosuku lento. Ngoba umeke sayenza yawo unyaka uyohamba usithele. Awunyamkhumbula nje lo yamfana la nyamkhumbula. Akacelanga yes supply. Wacela lifetime supply. Wathi hayi baba ngicela senze kanje la sengicabangile cela unginikeze ifa la. Asongakanani mfana okuzophusha inyanga yonke baba nje. Konke. Cela unginike konke. Wathi baba hawu. Akulongeleke mfana. Wamnika konke. Akuphelanga isikhathi. Kwahlaphazeka konke. Ngixoxele nini? Uyazi ukuthi yini eyenza iyouth ibhayisi isikhathi? Enye yezinto eyenza ukuthi iyouth ihambe ngokuxhamazela ukuthi bathole bebuka impilo yabo babone ukuthi ayimani isamningi leminyaka ngizoyidudula isane supply eningi eminyaka noma ngingayibamba isinomo kanjani ngizophinde ngicaphune kusasa bese kuthi khona le genge lenye ethi Nkosi nje ngiyabonga ukuthi ngivukile awu Nkosi ungigcine namhlanje ebese uthi hawu yini laba abathi ngibonga ukuthi ngivukile bancike eJehova usuku nosuku kodwa laba abacabanga ukuthi basanempilo ende bahamba isinomo kanjani it is because in their minds they think they have many years supply worth of life. Ingakho athi uJesu kuloyana phumela lona wafika wathi Nkosi ubhuti wakho waye-rich angithi yena engekho rich wathi hayi na uJesu uyakwazi ubaphomanda abantu wathi hayi Nkosi cela ukhulume nobhuti wami nami angabele kusabelo sakho wathi uJesu hawu ubani sengibeka ukuthi ngibe ukulentuzana manje umphathi mafa manje hawu wathi uJesu qaphelani impilo yomuntu ayenziwa ubuningi bempahla yakhe. Yeah. So your life's worth is not measured by the amount of things you possess. Suku nosuku Jehova wathi ke wayesebashaya ngeparable yomuntu owathini owafike watshala saphuma isivuno wathatha isivuno wasifaka emaqomeni amancane amaqoma lawa owabhidliza wakamaqoma amakhulu wakamasayila amakhulu wayesefaka phakathi ukudla wakufaka sesegcwele amaqoma amakhulu wayesethi umphefumulo wami unempahla eningi ezokuphatha iminyaka eminingi just relax and enjoy life. Bathi uJesu you fool ngabo lobo busuku uzofa lobo busuku lobo alaba busuku lobo wathi umphefumulo
juphu ukuphila. Ngamanye amazwi ithi hayi lento nje sika ngithi isipunu soku nosuku. Sika ngithi isipunu soku nosuku khona sofunda ukudependela kuNkulunkulu. Lalelani, we were never created to be independent of God. Ngisho uAdam noEva singakangeni isono. Njalo uNkulunkulu wayehleze bavakashela, wayehleze babemdinga uNkulunkulu nje bengangenanga esonweni. How much more thina singena esonweni? Athi ke uSiphe namhlanje senkosi yethu semihla ngemihla. Ebesithini? Awu 1 minute osele. Ebesithini? Usithethela amacala ethu njengalokho nesiphathethela abasonayo. Ayingayifundisa kakhulu kule district le avesi. Nakhumbula bantwana? Ngayifundisa kakhulu le forgiveness asijobeni. Hayi le forgiveness. Antayikhumbuli? Ayenzeki. Sabalaza kancane ukuthi yinde but ke now angithi lana uthi uJesu ubankhuleka lethi usithethelele namhlanje usithethelele ini amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abasonayo kithi angithi leyana kahle for the first time in this prayer sithi kuNkulunkulu sicela ukukhombisa ukuthi le nto yenzeka kanjani. uNkulunkulu sicela ufunde kuthina. Angithi sithi usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethela abasonayo. Ngamanye amazwi sithi uNkulunkulu buka kuthina. Siyawenza empela wona umthandazo usho njalo. Ngamanye amazwi angithi abanye abantu babaxolela abantu. Athi mfundo sinixolele kodwa nje I've just cut him off my life. Phumile ke. Kodwa ngixolele kodwa ngiphumile ke. Ngamanye amazwi bonke lo mkhuleko usho the same thing. uNkulunkulu baba cela ungixolele siyaphuma nje kuye. Phuma nje kumina. Khathe. Because that's what I do now. Ngithi funda kumina ukuthi engibaxolele ngiyaphuma kubona. Nawe inkosi ngixolele bese uyaphuma kumina. Ngimxolele kodwa ngisamkhulumisi. Ngisamkhulumisi nawe uthi inkosi ngicela nje ungixolele kodwa nje I don't want to hear any communication from you ever again. Njengoba nathi angithi sithi njengoba kusho umthandazo. Angithi by the way, angithi ubufunda ngesingisi ithi forgive us our debts as we forgive those who are debtors. And those who are kahle lapha le verse ikhuluma ngezikweletu bazalwane. Ayikhuluma ngezonto, ikhuluma ngezikweletu. Ithi usithethelele izikweletu zethu njengoba nathi abasikweletayo sesibaxolele. Isho njalo. uJesu bekhuluma nabo bayamazi wayekhuluma ngejubilee kuDeuteronomy ngathi unyaka woyekelo eyayithi nanku unyaka woyekelo makufika unyaka woyekelo kuyothi lo okweleta umuntu angithi makuthiwa siyakweletana ngikutsheleke u20,000 mangikutshele u20,000 ngizobe sengibhala inothi le nothi eshoyo ukuthi ke mina nawe siyakweletana u20,000 mina ngizosala naleyo nothi yokuthi wena ngikunikeze malini u20,000 uyothi uma usuhluleka ukukhokha ngithathe le nothi ngiye enkosini ngithi usibanibani uyangikweleta u20,000 naku ufakazi nansi inothi ayisayini akasayibuyisa imali yami ngokwesivumelano ebesithi inkosi akulungile khipha amasosha ithi hambani endlini yakhe nithathe impahla ezokwanela ukulungisela isikweletu sakhe. Sinabantu bantwana kwakuthi mase kufika ijubilee ne mase kufika unyaka woyekelo mina abangikweletayo 20,000 enginenothi kwakuthi mase kufika ijubilee sithi 10 9 5 4 3 2 1 happy jubilee funeke mina ngithathe isitifiketi lesisidabule isiphonse phezulu ngithi lo mzali obekade ngigweleta u20 akasangikweleti ngeke ngisayicela imali yami kuyena kwakuyijubilee. Ubani wayengayicela imali komunye okweletwayo hayi okweletayo ilo okweletwayo uyena wayejabula lo ngeke sayithola imali yakhe yena wayejabula. Ngiyakhumbula bantwana ngethi ebese lithi
But why? Why was it so? Why was it so? Nyaka woyekela. Angithi lo muntu esikweletana nawo 20,000. Manje saqhamuka emoyeni ngathi ngihlaba ngifuna qala ushintshe indlela ngithi yabo noma ngimfonela ngifuna ukukhuluma enye akasabamba ucingo manje ukuthi elento izongifuna imali yawo akasayibamba incingo siyagwemani yathi sisokuyise kuleyo mpilo leyo nje kamabalekelana ne now ebese lethi iBhayibheli ke anikwazi ukubalekelana kuze kube phakathi. You must be reconciled as brothers and sisters. Kufanele ufike unyaka woyekela. Why ujabule lo okweletwayo? Bese ngigoqe kancane ke. Sebefike la befundisa. Angithi lo muntu ongkweletayo probably akasenawo amandla okukhokhela. Yeah. Makufika ijubilei ngijabula wayethi uNkulunkulu unyaka woyekelo unyaka wami kusho Jehova. Wathi ngoba kufikile unyaka woyekelo kaJehova. Uthi uNkulunkulu ubukweletwa umuntu ongathembekile. It's a transfer of debt from humanity to God. Uthi uNkulunkulu uyena bekweleta abe Jehova usukholekwa yimina manje. Yeah. Ubukholekwa ongathembekile. Manje usukholekwa wothembekile. Ubukholekwa umuntu who runs out of resources. Manje usukholekwa yimina who owns the universe. It was a transfer of debt so that people could be relieved umuntu angabi nesikweletu sasa for life. So the reason why kujabula lokweletwayo uthi finally ngize ngikoleke umuntu othembile uzoyithola imali yamanje. Bese yajabula. Yeah. Athi finally sangikweletwa wothembekile ngoba kathembekile lo. And uNkulunkulu was faithful umuntu wayebona ukuthi awunanti impahla yami ibuyisa uJehova. Awunanti imali yami ibuyisa uJehova. So people would rejoice bakufika ijubilee. So lento ekhuluma ngekweletu ne ingakho iBhayibheli njalo umubheka malikhuluma ngekweletu malikhuluma ngezolo likhuluma ngekweletu ngithi uyakhumbula ukuthi nalo owayekweletwa inciko inkosi yakhe 1,000 dinar yambamba inkosi yathi ke mbambe lo nithatha unkosikazi wakhe nabantwana bakhe bafake etilongeni imali yami ngiyitholi. Wathi hayi inkosi uyonika isikhathi wathi kade nginika isikhathi mfakene etilongweni wakhala enkosini yakhe ekwenta bani 1,000 dinar yathi inkosi yakhe hayi yekeni yathi no your debts are cleared. Wayese yaphuma wahamba mephuma ehamba ithi iBhayibheli wahamba kancane wahlangana nomunye owayekoleta yena 100 dinar bambamba ngoqoqo umembamba lo ngoqoqo lo koleta yena bamba ingcebo ziyabuka isesigodlweni zithi uliyatheza yona lengathi phuma la ngathi xolelo manje babizana bathi akuyona le bese bebiza inkosi bathi inkosi hayibo komuntu simfanisayo akuyona le muntu umxolela manje lo Othe uyena kwenzakalani lapha bathi la ukhinya umuntu lapha uthi uyamkoleka 100 dinar wathi hawu mlandeni awuncake kanje omlanda Jesu ekhuluma ngani lapho khuluma ngezono khuluma ngabantu abakoletayo basebenzisa imali labantu abasikoletayo as we walk through life ubona lo yakoleta hayi lo yakoleta uthi Jesu baxolele abantu abakoletayo clear those debts labantu abakoletayo lalela labantu abakoletayo kwangasuki lo okoletayo ayikulakoletayo kunabantu abathi mfundisi ngabe ngiyamxolela uthi angakaze ezenze mina nje angakaze azehlise ezenze mina kancaza angakaze nje kwavele nje wakuthethele ngathi seko right yonke into nje angazi ukuthi manje ngixolela ngathi ngiqala kuphi mina nginankinga mangase eze nje eze mina nje azovuma sixoxe ngimxolela angazi uthatha player version kodwa iBhayibheli yiloko letwayo uthi takes initiative to forgive hayi lo not the offender but the offended angazi uthatha different level kuwe futhi kahle kahle namanga awufuni ukumxolela ufuna ukumkhokhisa ngokuthi azozehlisa la wena ngesikhathi echaze ngesikhathi umkhokhisa uthi ya no ngicela uchaze kwenzakalani wathini wena wathini yena wena uthathe ngesikhathi umbuzi ngesikhathi umkhokhisa ukuze asuke zwile ndaweni manje
isikhathi bethu then sesivala. I was supposed to finish at 10:30. Ithi leyo kugcina ungasingenisa ekulingweni kodwa usindise kuwo. Ngeke ngisayichaza ke bazalwane. Isikhathi sethu siphelile, but the long and the short of it uthi ungasingenisa ekulingweni kodwa usindise kokubi. Cela ukuchaza kancane ke bese ngiyakuthandaza. Ungasingenisi ekulingweni kodwa usindise kokubi. Ngayichaza iningo ngawenza umehluko between i-test nesilingo nesono. Nganifundisa abazalwane. Ngaze ngachaza ngathi i-test isivivinyo. Umuntu bevivinywa uvivinywa ngento evele khona. Uma uyobhala i-exam isivivinyo ingoba usuku usufundile, usuku usuwazi, njengoba uvivinywa kuzo-affirmwa noma kuzogximfisa ukuthi lento uyayazi. Isivivinyo leso. Ebese kuthi isilingo yithuba olitholayo independent of God. Uma uthola ithuba lokuthi uthathe isinqumo ngaphandle kaNkulunkulu uyalimba. Ngayichaza abazalwane, ngeke sakuyela kuyona. Angithi uAdam noEva umefika uSathane ushilo uNkulunkulu ningathi bathi uNkulunkulu sesingadla kodwa umuthi ophandle singadla. Wayesithi uSathane hayi man. Ningadla anike kufa nokufa. Ngamanye amazwi ukuthi uSathane okay ngiyazi uNkulunkulu uthe lalelani nani you are adults, make your own decision independent of God. Nanake nizicabangeleni khohlwe uNkulunkulu. Umuntu okunikeza ithuba lokuthi uzidecide ngaphandle kaNkulunkulu uyakulinga lowo muntu. uNkulunkulu ethe into ungayenzi ebese ethi umuntu nawe uzicabangele umdala manje. Uyakulinga lowo muntu. Ndawona isono it is when isilingo sikunqoba. Ndawona ebese ethi ke ungasingenise ekulingweni. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ungangivumeli ngingene kuma opportunities where I will need to choose between you and me. Yes. Lelo ukuthi ngibonele imbili esingayifaka. Kunomuntu ongakaze asebenze. Usewuthandazela umsebenzi for 7 years. Ukhulekele. Athi sewukhulekele lavela uthola umsebenzi. Uthola umsebenzi unesalary enhle kodwa umsebenzi unecondition ukuthi akasebenze ngesabathi. Lo muntu ulengekile. Uselingekile. Yazi ulengeke kanjani? Lento uyayifuna nansi lento ipresenta kodwa lento ithi khetha between God. Ngamanye amazwi umuthandaza ukuthi inkosi ngicela ungangifaki kuma opportunities where I will have to choose between me and you because I may choose me against you. So ucela lokho. Yabona umuntu ofuna umshado, othandayo umshado. Ebese vela thole this tall, dark and handsome, charming, rich guy who is romantic yona yonke into. Kodwa nje akamfuni Jehova. Kanti ndaba nebantu akamfuni uNkulunkulu. Unothando, unemali, unakho konke. Uyizinto zakho ebese umuntu osifazana bese ephike nathi bathi manje sengithola indoda yangempela ukuthi nje ayimfuni uNkulunkulu. Uselingekile ke lo ngoba manje sekufuneka akhethe ke between usindiso lakhe nothando. So masithi ungasingenise ekulingweni sithi Nkosi sicela ungavumi singene emathubeni we will have to choose between us and you. Ebese sithi kodwa usikhulule komubi noma kokubi cela ukuchaza ke. We ask forgiveness from sins but we ask deliverance from vices. Okay, cela uchaza lento. Kunento okwazi ukucela intethelelo kuyona, ne? Wenzeka iphutha wangena esonweni wangena esonweni ucela ini intethelelo. Kodwa the moment uzibona ucela intethelelo kwinto eyodwa namhlanje uphinde ucela intethelelo for the same thing kusasa, udlule iviki uphinde ucela intethelelo for leyo nto, phinde kube enye inyanga, iminyaka wena ulokhu kunento lokucela uNkulunkulu akuthethelele kuyona. Uthi uJesu ke awusadingi intethelelo, you now need deliverance. Usudinga ukukhululwa ngoba ayisakulingi lento isikcapture isikubambile. Ingakho usikhulekela ngesikubambile usudinga ukukhululwa kuyona.
So khona isikhulula kubona, khona esithethelela kubona, ufuna ukwazi ukubona emehlo ukuthi hayi manje sengidinga ngaphezulu kokuthethelela sengidinga ukukhulula. uNkulunkulu asibusise ngoKristu. Amen. Amen. Asithobise amakhanda masibhala umthandazo. Baba wethu osezulwini, nonguyise wenkosi yethu Jesu. Namanje Nkosi siyibandla lakho, sisondela kuwe, sibonga ngezwi lakho. Sibonga Nkosi sifunde sesitholayo ngomkhuleko owafundisa abafundi bakho. Engathi lo mkhuleko nathi Nkosi singawuphila, engathi singawuqonda, engathi singawu-applya empilweni zethu. Sigcine Nkosi usilonde singasoki kuwe, siwuthembe Nkosi umkhuleko. Sazi ukuthi njalo masikhuleka kuwe akusekho lapho singabuye siye khona. Sifundise Nkosi ukuthemba njalo, sidiphendele kuwe nsuku zonke. Konke ukuphila kwethu kube kuwe. Konke lokhu siyacela sikubonga kwelihle gama lomfowethu Jesu Kristu. Nenkonzo kwabe songena kuyo manje siyinikela kuwe. Sicela ube nencike yakho ozokhuluma ngayo. Iyemboze Nkosi. Uthulele umoya wakho phezu kwayo. Uyebe konke ukuhlakana nokuqonda. Qondise Nkosi ulimi layo. Uthi Nkosi ngamazwi azowela endlebeni zethu manje. Usindiso lethu lube guaranteed sisondele kuwe ngoJesu siyakhuleka. Amen. Amen.